kunzima ukuphila ngokwesaba. Abadala bathi ngiyabizwa baphansi. Nje lokhu ngifisa nokubhekana namaphupho amingi nokwesaba. Bathi uyakhala umkhululele kabi ethuneni. Bathi uyakhala ugogo naye ulele kabi emathuneni. Mina ngisabhekane nendlela yokuphila. Ngisabheka umsebenzi ukuze ngondle nasekhaya. Kodwa zonke izinkulumo ziphenduka zamadlozi. Kuthiwa uma ngalaleli izinto zami angeke zingihambele kahle. Angisakwazi nokulala, ngizibuza njalo ukuthi mina ngizolala kanjani uma yonke imihla ngitshelwa ngabangasekho. Belokhu bathi angibuka phansi lishisa impepho yamsamo. Belokhu bathi angibasa amakhandlela nempepho emsamo. Kodwa inhliziyo yami igcwele imibuzo. Mina yozithathaphi izingoma eziphili zokuhlabela abaphansi ngingenamali. Yozithathaphi izingoma eziphili zokuhlabela abaphansi. Nasekhaya sisaboni ngasolinye. Ngisebenza kodwa imali ayihlali. Kodwa abantu bathi izinto zami zimile, ngoba ngikenza amasiko ekhaya. Abanye bayangethusa bathi ngizogula. Abanye bathi amaplati angeke aphele. Kodwa akekho obona ukuthi nami ngiyazama ukwenza kanone empilweni. Ngoba kwesinye isikhathi angisakwazi nokulala. Ngiphupha ngabantu abangasekho njalo. Ngifuna ukuthula, ngifuna ukuphila ngaphandle kokwesaba. Uma baphansi bekhona mabangihole kahle, bangangishiyi ngiphila ngobuhlungu njalo. Mina yozithathaphi izingoma eziphili zokuhlabela abaphansi ngingenamali. Belokhu bathi angibukwe phansi ngishisa impepho emsamo. Belokhu bathi angibasa amakhandlela nempepho emsamo. Ngisafisa ukufeza amaphupho wami noma ngisindwa amazwi abantu. Ngisazama ukuma ngezinyawo zami. Bathi uyakhala umkhulu ethuneni. Bathi uyakhala ugogo emathuneni. Kodwa nami ngiyakhala lapha emhlabeni. Kokuphila sekunzima.